أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله خلق السماوات والأرض وما فيهن Allahu Akbar. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah uyena odale wonke amazulu wadala nomhlaba nakho konke okukukho. Nakho konke okukukho. Awulalele-ke ngikutshele ukuthi masikhuluma thina ngo-Allah sikhuluma ngobani. Mangithi mina u-Allah akuyena uJehova, u-Allah akuyena uShembe, u-Allah akuyena uJesu, u-Allah akulona iBuddha, u-Allah akuyena uRama noma uKrishna, u-Allah akulona idlozi lakho. Awulalele ukuthi uma ngikhuluma ngo-Allah ngikhuluma ngobani. Bonke abantu abakhona nabasazoba khona nabangazange babe khona abaphelela eziswini nababhonculwa nabahoshulwa nabalahlwa abangaziwa la balahlwa khona. Ungizwa kahle? Nalaba abase abasesezweni lemphefumulo, angisho-ke kwaMashu ekhaya lomphefumulo, cha, ungizwa kahle ngithi abasezweni lomphefumulo, la umphefumulo khona usuke uzongena enganeni mayesesiswini kunina, ngisho nalabo ngibala nabo abasazozalwa. Eyi bafowethu, ungilalele kahle. AmaMuslims nabangewona amaMuslims, amaJuda, amaKrestu, amaWatchtower, amaRoma, abakhonza amadlozi, you name them. Wonke amadimoni, yonke inhlobo yesilwane, yonke inhlobo yesinambuzane, yonke into ekhona kuma-planet a-different, singabala singaqedi, o-Jupiter, o-Mercury, o-Venus, o-Pluto, o-Mars, o-Space, yonke into ephila lapho, ephila ngaphansi komhlaba esingakaze sayibona, ephila elwandle bafowethu, yonke inhlobo yani kahulumeni, yonke inhlobo yezwe, yonke inhlobo yamandla, yonke inhlobo yepower, yonke inhlobo yobuchwepheshe, yonke inhlobo yemali, yonke inhlobo yobucwebecwebe yobukhazikhazi obukhona la emhlabeni, yonke inhlobo yento wena oyicabangayo, yonke inhlobo yempi, yonke inhlobo yesikhali ongayicabanga, yonke inhlobo yesihlahla, yonke inhlobo yamanzi, yonke inhlobo yamakhanunu, yamakhanuzi, yonke inhlobo yama-rockets, yonke inhlobo yama-spaceship, bafowethu, yonke inhlobo yenhlabathi, yonke inhlobo yembewu, yonke inhlobo yenkanyezi. Hey, ilanga, inyanga, amazulu ayisikhombisa, isihlalo sikaMdali sobukhosi asidalile, yizingilosi eziphakamise leso sihlalo lezo, lobo kuthiwa yiy'nhlobo eziyisishiyagalombili iy'ngilosi ey'phethe leso sihlalo leso. Yonke leyo nto leyo bafowethu, yonke leyo nto leyo ayinamsebenzi walutho illa Allah, ngaphandle kuka Allah. Yonke lento engikubalele yona ayinamsebenzi walutho. Yonke